Ncwadi ngokaJohane chapter number 2 from verse number 13 to verse number 20 to 22, 13 to 22. Lalisondele iphasika labaJuda, uJesu wakhuphukela eJerusalema. Wafumana ethempelini abathengisa ngezinkomo nangezimvu nangamajuba, nabahlezi beshintsha imali. Wayesenza ikanvasi ngezintambo, waxosha bonke ethempelini nezimvu nezinkomo, wachitha imali yabashintshayo, wagumbuqela amatafula. Wathi kwabathengisa ngamajuba, susani lokhu lapha, ningayenzi indlu kaBaba indlu yokuthengelana. Abafundi bakhe bakhumbula ukuba kulotshiwe ukuthi ukushisekela indlu yakho kuyangidla. Ngakho-ke abaJuda baphendula bathi kuye, usitshengisa isibonakaliso sini ukuba wenze lokhu na? UJesu waphendula wathi kubo, bhidlizani leli thempeli, ngiza kulivusa ngezinsuku ezintathu. Ngakho bathi abaJuda, leli thempeli kwaba iminyaka engama-46 lakhiwa, wena kuza kulivusa ngezinsuku ezintathu na? Kepha wayekhuluma ngethempeli lomzimba wakhe. Verse 22. Kuthe sevukile kwabafileyo, abafundi bakhe bakhumbula ukuthi washo njalo kubo, bakholwa ngumbhalo nezwi abelishilo uJesu. Amen. Izinto ezintathu ezivela labazalwane. Waya ethempelini endlini kababa wakhe. Into yesibili uthi kubona mabadilize uyakulivusa ngosuku lwesithathu. Bese kuthi into yesithathu engifuna siyibheke futhi ukuthi abafundi bakhe bakhumbula akusho nalokho okulotshiwe embhalweni. Amen. Now, he went to his father's house. He will rise the temple in 3 days. His disciples remembered. Amen. Now, sithanda namhlanje ke sikhulume ngentshisekelo ekaKristu. Baba siyabonga. Uthando lakho nomusa wakho. There is no better place, a better time that we should be thankful to you once than this one. And asikho isikhathi esingalalesi sokuthi sithokoze kuwe. We learn as we walk with you, but we also grow as we read this without. As we also going to partake it today. Allow us, Lord, my Father, who are masile letiselo eyayiKristu, wathi walithanda Yesu, wathi he died like a criminal, ukuba mina bahlobo bami siphile phakathi. Akukho isikhathi lapho uNkulunkulu namanje wake wadawuda ubangabaza lokwenza. Lithi iBhayibheli even in the last day he said, take away this cup uma usenandweni yakho. Now Father, nathi we wish we could say the same, that take away this cup, but if you will, but if it is you Father othi masedlule kuye, let us walk, lift our head up and believe. Sikhulule amazwi akaDaniel wathi uNkulunkulu esimkhozayo unamandla okunkhipha even nemfana emaphoyiseni. Amen. We thank you, Jesus. Now, a zeal of Christ intshisekelo ekaJesu Kristu. Ziningi indlela bazalwane la khona sizwile noma sibona amandla akaJesu Kristu evezwa izwi lakhe. Sabona futhi ukubaluleka, amen, ukubaluleka kokuqonda imibhalo. Namhlanje siyakhumbula ngesonto edlule uJesu Kristu wenza isimanga sakhe sokuqala
esibhizi sethi kwakuwuphawu ngokubhala kukaPostoli John. IBhayibheli lisitshela ukuthi uma ehlukana nalabo bantu ephuma emcimbini wahlangana nomndeni wakhe, ubhuti wakhe kanye noma wakhe nabafundi bakhe, wayochitha isikhathi eCopenhagen lapho wayehlala khona. Now namhlanje sitshela ukuthi iPhasika lamaJuda laseliqalile. Amen. iPhasika lamaJuda laseliqalile or lisondele, because my English version said the Passover was at hand. Lithini lapho kulesifundiswe? Lalisondele iPhasika labaJuda. Yes. Lalisondele iPhasika. Yes, I was right on the thing. It's at hand. Amen. Now, meaning wonke umuntu okhona eJerusalem wayelungiselela ukuthi kuwe emcimbini wePhasika. Amen. Amen. Uhlanyana zina. Uma iPhasika leli selisondele, amen, uJesu wakhuphuka kuqala wabhekisa eJerusalem. Now umbuzo uthi why ekhuphuka kuqala, especially ngoba uhlala kude, ulwela ukuthi ayofika kuqala umcimbi ungakaqali. Amen. Now khumbulani ukuthi ngalesi sikhathi uJesu akaziwa muntu kangako except laba abebekhona ekhana emshadweni, nalabo abamazi njengendodana kaJosefa noma Leya. Now uhamba uya eJerusalema, la khona kuyoqhubujwa khona abantu abanamandla negunya lokulawula ithempeli bakhona, abapristi amadodana kaLevi nabantu balesikhathi abebekhona abaFarisi. Amen. Meaning uJesu kubantu ngaleso sikhathi uya as nobody. Amen. Just another resident weSimisakhamuzi. Now mayifika khona ziningi izinto ayifica isimo esingaxolisi ngale thempeli. Amen. Now khumbulani ukuthi leli thempeli leli, it is a very same temple. Seliyavuswa leli ekade uEzra ebuya ezolivusa. Laphazamiswa amaGreek. But nevertheless kuthiwa lisaqhubeka after amaGreek aliphazamise during isikhathi samaMaccabees leophatha ivele eBhayibhelini. But umuso wamaGreek wathatha over before kufika amaRoma. Meaning leli thempeli elalakhiwe ngesikhathi Ezra, Agai, Zachariah laphinde futhi laphindiswa. But kuyo lo ndawo futhi balivusa amaJuda. But this time selivuswa uKing Herod. Selivuswa isitha sikaNkulunkulu. Selivuswa umuntu ongahlangene nokholo. Sanbuzo simanga amabhilidi amile la. Abise wosomabhizinisi. Hayi amakhono. Kodwa alewe iphaphaneni izinto. And then siya lapha sidisyo thandas. And at this time it seems laleli banda lalesimo esikasibe njalo. Lalibile lilihle bathi there was something wrong ngaleli bhilidi. Amen. Amen. Ukhona into engahambi kahle bathi ukuze siqonde ngicela mzalwane sihambe nawe ke siye eJerusalem ke siyobheka okwamanje ukuthi kwenzakalani ngalesikhathi uJesu efika. Amen. Now let's read the Bible. In the temple found those who were selling oxen and sheep and pigeons and the money changers sitting there. Wenzakala
eBhayibhelini ufika amadoda abhizi ayadayisa. Abanye badayisa ngey'kaphu, abanye ngey'mbuzi, abanye babhizi bashintsha ama-currency khona la. Ophumayo ephuma eRoma ufika ne-currency yaseRoma, ufika ethempelini ayoyishintsha. Meaning ithempeli laseliphenduke abazalwane wena ne-culture center. Azokubona why i-culture center wezwe i-culture center eGoli. I-culture center is a very, not a very big mall. Imall nje encanyane nje. But ayikho into okuyithole e-culture center. Udayiswa khona restaurant, khona wenani, khona wena lonke alikho ibhenki ongakuzothola e-culture center. In fact, khona lapha e-culture center bazalwane kukhona i-Central Bank yase-South Africa. Kushintshwa imali. It's a very busy place, i-culture center. Akusigebengu i-culture center. But it's the busiest place. Now, kuthiwa nendlu kaNkulunkulu efana ne-culture center. Wawaya e-320 eThekwini. Exactly, almost even i-220. Yonke idiphithizana, ama-ofisi abameli, abasaluni, wena mpahla uyadayiswa, ama-restaurant, yonke into la. Amen. Mawungena nje khona nosisi abahlezi abakubona ukuthi esithandwa ufuna ukulungiswa, bathi mana wozakala the business. Amen. Amen. Ngihambe ngakahle. Nahamba engalungile. Mayedlula nje kuthiwa mana usicela ukudlule ngalapha silungisikana. Now it seems to me nalabantu abahlala ethempelini yayithi bawudlula uthi uzothandaza. Bona bayabizwa lalela imbuzi u200 sesontweni njalo. Njengoba wona igate lethu siyangazi sikuzwenzwane ngani. Sobona besiphelile. Mabedlula ukhona omunye athi unayo imali yokuthenga la eJerusalem ngakushintshela. Omunye athi hayi zikhona izikaphu mawufuna isikaphu. Kuthiwa bekhona namajuba. Dayiswa namajuba. Isimo sale tempeli sasiyinkinga. But we are told that Jesus went to a temple. This is our first point I want to look at. Now, why would Jesus and Russia uya etempelini, especially ngalesi sikhathi? Jesus went there. Amen. And uthola lesi simo. Abantu bazogila imikhuba. Now, this was supposed to be indawo yokukhonza. Amen. Look at verse 14 now. Awuvale mana iwindi. Iphazamisa in the temple, found those who said, okay, and Jesus made weave and drove them out of the temple. Now, as labantu bebhizi benza zonke lezi zinto, baphazamisekile kwabona futhi baqhubeka nokuphazamisa abanye. Amen. Now, singabazelwane siyaphazamiseka njengobona nje. Amen. Siyaphazamiseka, siphazamiswa abantu abaphazamisekile. Bajika futhi bazophazamisa nathi, kodwa thina siphazamisekile. Kodwa basiphazamisa. Nalabantu kuthiwa beze bezokhonza, kodwa kukhona abantu abaphazamisekile and then baphazamisa abantu bakaNkulunkulu. Now nasemhlabeni kunjani? Kukhona abantu ababazelwane, kodwa kunezinto ezibaphazamisayo. Amen. Now, yini le ephazamisayo ukuze enkozweni? O yini le ephazamisayo ngesikhathi sokuthandaza? You know, there is a time la ufike ngathi ungathandaza, but kuba nalento ephazamisayo. Amen. Uthi uyathandaza kulento ephazamisayo. Amen. Uthi uzulungiselela uze enkonzweni ngesonto kunalento ephazamisayo. Yini le ephazamisayo? Uthi uyafasta kunalento ephazamisayo.
uthi ufunda iBhayibheli kunalento ekuphazamisa naleli bandla or leli sonto or leli thempeli naliphazamisekile. And uma kuphazamiseka ithempeli kuphazamiseka abantu abakhonza kuleli thempeli. Now kunesimo sokuphazamisana nokuphazamiseka kuleli thempeli. Amen. What disturb you when you pray? Bazalwane, yini le ekuphazamisayo uma kufanele uwenze intando kaBaba? Amen. Sometimes when I sit and I plan to pray, there comes generation. Zinto lezi esiphazamisa abantu. Bale kubuka generation. And after generation sengiyazela. Bazalwane. Sometimes uma ngihlala isikhathi sami sokuthandaza, here come, amen, umngani wami impintshami. Kule ndaba eningi afuna ukuyixoxa. Mina bengithi ngiyothandaza. Naw sefanele ngihlale ngixoxe naye. Emhlabeni siphazamiswa abantu abaphazamisekile. You see, most of labantu abasiphazamisa abakholwa, abahlangene futhi nokholo. Bazenze business labo and then baphazamisa thina. Bona baphazamisa kadala. And thina asiphazamisekile kodwa labantu abadelile ukuthi bona baphazamisekile bafuna ukuphazamisa nathi. Hallelujah. Then they come up with uzalo. Because these people are in business. Labantu abayenza uzalo bali in business. We want to pray, but when they are selling us a story, we must sit sibuke uzalo. Amen. Amen. We don't read our Bible, we read uzalo. Amen. Siyaphazamisa izinto enjalo bazalwane. Niqaphele. Amen. Yini le ekuphazamisayo isikhathi sabo sokukhuleka. These people babephazamisekile. Amen. Now ufanele ngabe siyahamba sibandla siza la sizobamba imvuselelo kunendlela eqhamukayo umcimbi othize owanongoma ekufanele kuyabona lo mcimbi uyaphazamisa. Amen. Labantu abenza lo mcimbi benza umcimbi ongahlangene nento kaNkulunkulu. Khona umuntu abamuyisayo la ekhaya kodwa simboni bona bayamasi lasibazi. Bafuna ukubazohlala isikole esithize then babiza wena ungayi enkonzweni sinomsebenzi la ekhaya. Siyaphazamiseka. Amen. Awusizi emcimbini uyaphi emvuseleni. Now uphazamiseke. Bazalwane masiqaphele ukuthi abantu abaphazamisekile bangasiphazamisi. Amen. Because we are believer ukuthi labantu laba abebekhona lapha ethempelini bedayisa labo bantu abakholwa if babekholwa they would have understand ukuthi ayona indawo yokudayisa. But they will never understand because kwabona baphazamisekile. And mostly intombazana ekholwayo iphazanyiswa umfana ongakholwa. Azamzalisa ingane naye isikole umntana abantu. Hawu umntana ubonga ngangane esontweni kwenza abantu besikhoza hayi usuke ngaphazama mfundisi. Phazamisekile umntana kaNkulunkulu. Umfana kade sikhonza naye hayi akasenze enkonzweni. Uphazamisekile. Wabuka sana. Uphazamisekile. Uphazamiswa yini umuntu ongakholwa? Enzeka sometimes ukuthi nalabo baklima ukuthi bayakholwa baphazamisane bodwa. Enzeka bazalwane. Baphazamisane phakathi esontweni. Baphazamisane bazalwane. Kodwa nikhoze. Bazalwane. Ningaphazamiseki nikholwa. Thando wabuka manje. Khona ukuphazamisana. Or khona wena ufuna ukuphazamisa. Ningaphazamisani.
bazalwane. Now labazalwane kuthiwa baphazamisa inkonzo, badayisa. Amen. Baphazamisa inkonzo, bayadayisa. But uJesu unentshisekelo ngaleli bandla. uJesu unothando ngaleli bandla. uJesu ukhathazeka uma ebona lesi simo ngoba uJesu unentshisekelo yokusiza umuntu. Ngoba uJesu wayazi ukuthi uma kuphazamiswa indlu kaBaba, abantwana bakaBaba bazophazamiseka. And abaphazamiswa abantu nabo vele abaphazamisekile. Amen. But uJesu unentshisekelo yokusiza labantu abaphazamisekile ukuze bangaphazamisi laba abangaphazamisekile. uJesu unentshisekelo. Lithi iBhayibheli wayeseyakha okusalophu yala amalophu amaningi lapha ngoba bakuboshwa nje nembuzi lapha nezikhaba. Now asize ukuthi kwenzakalani. Angithi bantu asikho la sise Jerusalem ethempelini sibheka ukuthi kwenzakalani. And he made a whip of cords and he drove them all out of the temple. Now lithi iBhayibheli wayesenza okusastwebana ukuthi what can you do ngoba driver out. Amen. Lethenye indawo wabhekisa ngisho amatafula phezulu ezimali achitha lezi imali. Yes. Amen. And he overturned their tables. Amen. And pour out the coins of the money changers. Wachitha ngisho nalamasenta nabo. Baphazamisa. Pumani. He drove them out. Get out. You are disturbing my father's house. Bazalwane, makhulwa mengena ubizwa uthandaza. Hlala sedayini bakanjalo. Thandaza uqede. Khona ezobona ukuthi njalo we8 uyathandaza ngengaseze iphazamisa. Njalo noma yini ephazamisayo beyicela ukuthandaza. Drive it out. How many things has this phazamisa bazalwane? Drive them out of your life. Amen. Ungazivumeli empilweni yakho izinto. Be like Jesus. Lithi iBhayibheli uJesu wenzani? Wabakhipha. And he destroyed. Babhekisa phansi phezulu amatafula. Why? They were disturbing the house of God. Amen. He dragged them out because wenzani? Why? Why is Jesus doing this? Because uJesu unentshisekelo. Jesus can see about the church, the house of the Father. Amen. Now, you are called ukuthi ube nentshisekelo ngomsebenzi kaNkulunkulu. Kakhulukazi uNkulunkulu awenza empilweni yakho. You must fight for it. Don't allow noma yini idisturbe umsebenzi oqhubekayo kuwe. Amen. Do not allow even into ebukeka sengathi ibalulekile ukuphazamisa ubudlelwano bakho noNkulunkulu. Drive it out. Amen. Jesus drove them out. And he told those who sold the pigeons, take this thing away. Do not make my father's house a house of trade. Amen. Ningayenzi indlu kaBaba indawo yokudayisa. Phumani. He chased them out. My father's house, it is not a house of trade. Amen. He drove them out. Why? They disturb. Izinto ezifana zenzeke. Now Jesus went earlier before iPhasika iqala. Before umgubho omkhulu. Before imvana. Before kuzohlakala kudliwa kukhunjulwa uNkulunkulu izenzo zikaNkulunkulu.
you and me. Before Jesus comes, we must drive everything out. He is coming. And now we must start now, before he comes. Jesus went to the temple before a personal car. He made sure that by the time a personal car, a temple is ready. Amen. A temple is ready. Take the things away from my father's house. But you must understand, here we are talking about the temple. But now later we don't understand what is the temple according to Jesus. Amen. To the Pharisees, in temple lalito ebayakuyona. Amen. Bayakuba imkubo. But they did not know that this Jesus has come to change this. Amen. Read for me this from 1 Corinthians 3:17. Also, chapter 2, verse 17 to 19. Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakumchitha yena. Ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele, liyilo-ke mina. Yes. Makungabikho sikhohlisayo. Uma umuntu phakathi wenu ethi uhlakaniphile kulesi sikhathi, akabe yisula ukuze ahlakaniphe. Ngokuba ukuhlakanipha kwalelizwe kungubuwula kuNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ubamba abahlakaniphileyo ebuqilini babo. Amen. But there are two important things there. Uthi for imizimba yenu iyithempeli likaNkulunkulu. That is the key. Now, Apostle Paul, he is now making them understand ukuthi or let me say this. Abantu, they don't understand ukuthi ukonakala emabandleni noma ebandleni uqala. Ukonakala ebandleni akuqali la kukhonzwa khona. Nasela. Kule bhilidi, le bhilidi alinalutho aphili. Alinasono. Isono sithina. Meaning ukuze leli tempele leli sikhonza kulona. Linakalo le ndawo esikhonza kulona. Ithina esike silethe ukunakala. Therefore, we must then understand ukuthi kahle la ithempeli ithina esifanele si-drive out ukuncola enhlizweni zethu. Ithina esifanele si-drive out izinto ezingalungile kuthina, so that when we gather as a church of God, then the church of God is pure. You understand? Now, this is the understanding of the Pharisees. They thought, umabeya ethempelini eJerusalem, befika benza imihlatshelo, then izinto sezilungile, and then they will stand out and they give praise to this house. Then this is the house of the Lord. That is saying the word. But the problem was they did not know that as long as for the mentally, learn to be useless. Amen. As long as he born, they were right, then the temple can never help. Amen. Now they were having that attitude. Now every now and then they will look at it and admire it. Amen. But when you drive, we drop in the freeway. Kola edo kwasha khona isondelile. Esasithi masidlula ngemoto sivule amawindi sibuke sithi lana mazana laze lalihle. Kwenza ngani? Bent in fire. Yini khosumlilo. Maybe. Now, what profit does the building has if abantu bengcolile? Building will burn in fire. See, and my ability to shine fire, then abantu sekuvelile ukuthi abalungile. See,
That's how it was. Now Jesus is zealous. He understands ubungozi balento enzakala la. Ayibonayo. But laba bona abayi-understand izokuthi balenta kanjani. Take these things away. Do not make my father's house. And told those who sold, take these things away. Do not make my father's house a house of trade. His disciples remembered, it is written, zeal for your house will consume me. His disciples remembered, it was written, zeal for your house will consume me. Amen. Meaning amayamazi kwakubhaliwe ukuthi nginenhlisekelo ngalento inhlisekelo yami iyabonqela. Meaning Jesus was just labakaste wayecasukile ngoba enenhlisekelo ngeke but kakhulukazi wayenenhlisekelo ngabantu ngoba lendlu yayiyakhela ukuba kube indlu yokufunda izwi. And uma lendlu iseyenza umsebenzi engewona wokufunda izwi ngesikhathi la efanele ngabe kukhonzwa khona lendlu iphazamisekile. And if lendlu iphazamisekile abantu baphazamisekile. But uJesu wayenenhlisekelo. Now umuntu onenhlisekelo umuntu noma ngabe ebona ukuthi into ayenzeki ngendlela afisa ngayo unemizamo ayenzayo ukuze lento ihambe ngendlela afisa ngayo. Now umuntu onenhlisekelo ufana nomzali noma ingane uyibona ukuthi iyahlupha umzali unenhlisekelo ngengane. uJesu wayenenhlisekelo ngebandla. Amen. Ngakho-ke uthi inhlisekelo iyabongiyidla. Usho uPsalms 69 verse Psalm 69 verse 1. Psalm 69 verse 9. Read it for me, please. Nakubo chapter number 69 verse number 9. Ngokuba ukushisekela indlu yakho kungidlile. Izithuko zabakuthukayo zingehlele. Inhlisekelo yami ingidlile. Amen. Now uJesu ufakazelwa yileli hubo ukuthi inhlisekelo yami ingidlile. Amen. Now into enye emfuna siqhubeke nayo as we drive out is that we must notice ukuthi njengamakholwa lezi zinto lezi ezisiphazamisayo ekholweni zifana nomthwalo. Amen. Now ngiyakhumbula siyakhuluma sithi ngesinye isikhathi uthi uJesu ku Matthew chapter 11 uthi thathani iyoko lami uzani kimi nina kanjani ezikhathelele sindayo ngoba iyoko yami ilula. Thathani iyoko yami ngoba eyami ilula. Now meaning we are carrying izinto ezisindayo but uJesu unenhlisekelo yokusithula umthwalo. Amen. uJesu unenhlisekelo yokusithula umthwalo. Ngingakho-ke sifanele ukuthi thina sizinikele kuye yena asithule umthwalo. Now read for me Hebrew 12. Hebrew 12 verse 1 to 2. Ngalokho ke nathi lokhu sinefe elingaka lawo ufakazi elisihaqileyo. Masilahle konke okusindayo lesono esithandela kangaka kithi. Sigijime ngokubekezela kulokho kuncintisana esikumiseleyo. Sibhekile kuJesu umqalisi nomphelisi wokukholwa kwethu. Owathi esikhundleni sentokozo ayibekweleyo, wathwala isiphambano engalunaki ihlazo. Wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. uJesu wathwala isiphambano wangalunaka ihlazo ngoba wayenenhlisekelo ngathi. Amen. But now umbhali wabaHebheru uthi ngakho-ke ngoba ninabo manje ubufakazi bokuthi uJesu lo uyamthanda, uJesu lo wayemfela,
Gijimani-ke ngokubekezela lisuse yonke imithwalo elisindayo. Amen. Now kuyagijimeka. Bani inkinga abantu abaningi baphazamiseka egijimeni kwabo. Baphazamisa imithwalo abayithwele esindayo. Noma benabo ubufakazi ukuthi babe bayithula le mithwalo kuzogijimeka, but abantu babambelele emthwaleni. Now abantu baphazamisekile. Now asingavumeli lutho lesiphazamiseka zela. But uyangichaza ukuthi gijimani ngokubekezela nibheke kuyo uJesu ongumqali nokuphelelisi wokukhona kwenu. Amen. Gijimani nibheke bani? uJesu Kristu. Manje nibheke kuJesu Kristu kuzenzani bazalwane? Anizokuphazamiseka. Meaning you shouldn't be sidetracked. Ningabuki ngapha nangapha nibheke phi? Nibheke uJesu. Isiphambaneni. Now I remember the story of Peter. Lithi iBhayibheli wayehamba wabona uJesu ehlele emkhumbini ehamba phezulu kwamanzi. Bathuka bathi hawu nansi sipoki. Kodwa babebheka kahle bathi hayibo uJesu lona uhamba phezulu kwamanzi elwandle. Kodwa akacwili hayi akabhukuthi uyahambela nje. Kwenzakala kanjani ukuthi ahambe? Kuthiwa uPetro wayesesuka ethi awu mfundisi bakuwena uma nami ngivumele ngize kuwena ngihambe. Wathi uJesu hoza. Lithi iBhayibheli wabheka uJesu wahamba ibangana kuthi wasusa amehlo uJesu wabheka amanzi waqala wameza. Inkinga wasusa amehlo. Kuthi waphamisa ikhanda kuthi wamemeza uJesu wathi Jesu bheka ngiyamiza. uJesu wathi letha isandla sakho. Yisima ibheka phansi ushona phansi. Kodwa mayibheka uJesu eyisa isandla uJesu waphakamisa wahamba naye phezulu kwamanzi. Now nani bazalwane nibizelwe ukugijima nibheke uJesu. Nishiye yonke imithwalo eniphazamisayo. Ngoba uJesu wanithanda waze wathwala isiphambano. Unentshisekelo ngani? Amen. uJesu unentshisekelo ngani? Now uma sebemzwile uJesu ekhuluma. Now lithi there was something then abaFarisi bayibona as lento yenzeka. Lithi iBhayibheli abaFarisi they saw it and they observe and baba nembuzo. Now siyabona ushaya abantu ukuthi abaphume baye ukudayisa. Who are you? Ubani wena? Amen. And then you call this your father's house. Hey, ubani wena? Kubuza abantu abaFarisi. And listen to what Jesus says. So the Jewish said to him, what sign do you show us for doing these things? Amen. Yeah, abantu bayathanda amasayini bazalwane. Awona ufuna ukubona abantu bayathanda amasayini. You'll be amazed. Elikude ibanga likaBabulala. Uhamba ushone kombili. But abantu bayafika bafuna ama-signs and wonders. Bayaya wena mawahamba lapho kunzima ukutravel uya lapho seven. Embili usuke edrobheni abantu bayahlala bahamba bawalk. And then they say so you think people when they make excuses but they actually good you must say kala kama ufuna khona akho never to so la yile akho. Wait until ubone edrobheni emarket enkulu abantu bayahlangana beyakana. Then you will understand. Ukuthi yini into yokuthi. Amen. Wabufika namaphara la. Now people they ask, what sign do you have? Amen. Now listen to how Jesus responds. What Jesus answered them, destroy this temple, and in 3 days I will raise it up. Point number 2. In 3 days, usuku lesithathu ngizakuyivusa. Lidilizele le temple. Usuku lesithathu, and they declared said, bona bebeyitshela ukuthi babethi balidilize bathi bacaba ukuthi abathatha amapiki nezandla balidilize.
No, Jesus was not talking about that. uJesu ubekhuluma ngesimo asiba njengoba benza nje bayidiliza because bona bacabanga ukuthi into njengoba imile yonke into right but they don't realize that it was all wrong. Amen. Because sephendule ibusiness njengoba abantu abaningi namhlanje phendule ama-business. Amen. That's why. Put it, destroy it, I will raise it in 3 days. But he was speaking about the temple of his body. You see the difference? Akakhulumi yena ngaleli elakho ngenyama, ukhuluma ngomzimba wakhe. He was talking about the temple of his body. What about his body? Bafuna ukuthi bavezele ipower. Then he says to them, but yena siyakuzwa konke lokho kushoyo. But sikhombise i-sign, show us the sign. Read for me 1 Corinthians 1, chapter 1, verse 22 to 23. Amen. Ngokuba abaJuda babiza isibonakaliso namaGreki afuna ukuhlakanipha. Kepha thina sishumayela uKristu obethelwe esiphambanweni, isikhubekiso kubaJuda, ubuwula kubo abezizwe. You see, but sivezele into zolani a sign. Now Apostle wasokuletha ukuthi amaJuda afuna uphawu, amaGreki wona afuna ukuhlakanipha. Kodwa thina sishumayela uJesu ebethelwe, uJesu evukile. Yabona mehlo. Now when they say give us the sign, Jesus said, I will destroy this temple and ngizolivusa ngosuku lesithathu. Babecabanga ukuthi ukhuluma ngokudiliza leli doba, kanti uJesu yena ukhuluma ngokufa nokuvuka kwakhe ngosuku lesithathu. They want the sign. But Jesus said, the sign is I will die for my people and I will rise on the third day. So that abantu bami bangasathembeki kule tempele lenziwe ngezandla. But they must know that the hope is in me, Jesus Christ. Amen. Meaning if I die and I come back to life, you must know that I'm sent by my Father. Now, no longer shall my people point to the temple, but they shall point to me. So I am the sign. Amen? This is the sign. Jesus will die for us and he will rise so that sizoba nokuphila okuphakathi. Asisabizi ukuthi siye ethempeleni siyoyenza imhlatshelo so that izono zethu zisuswe. No, asakwenza why? Ngokuba uJesu uyimvana esusa izono. Amen. Ngokuba uJesu uzosifela. That is the sign. Now they were looking for the sign. Abanye befuna umhlangano. But uPaul uthi no, thina sishumayela uJesu ebethelwe, evukile. That is the sign. Amen. Now why the Apostle Paul esho njalo? Is it because namhlanje you can see abantu bagijimela amandla aneyimanga neyimangaliso, but thina sishumayela uJesu ebethelwe, evukile. We don't have time for miracles, for signs. We know that Jesus died for us. Amen. This is the sign to those who believe. That is why when you down Romans chapter 1 verse 16, uthi aninawo amahloni ngevangeli. Ngokuba ivangeli lingamandla ensindiso kumaJuda kuqala, then nakubazizwe amaGreki. Why nginganamahloni? Liyini ivangeli? Ivangeli yindaba ezimnandi ezithi uJesu wafa, uJesu wavuka. That is the gospel. Amen, bazalwane. Yilo-ke ivangeli lelo esilishumayelayo elisimangaliso. Ngicela ufundele kuMatthew chapter 12 verse 38 to 42. Kwase
baphendula abathile kubabhali nabaFarisi bathi, "Mfundisi, sithanda ukubona isibonakaliso esenziwa kuwe." Kepha waphendula wathi kubo, "Isizukulwane esibi nesiphingayo sifuna isibonakaliso, kepha sikunikwa sibonakaliso kuphela isibonakaliso sikaJona umprofeti. Ngokuba njengalokhu uJona wayesesiswini somkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo-ke nendodana yomuntu iyakuba sebuthunjini bomhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Amadoda aseNiniva ayakusukuma ekwahlulelweni kanye nalesi sizukulwane asilahle, ngokuba aphenduka ngokushumayela kukaJona. Bhekani kukhona lapha okukhulu kunoJona." Hey, what a powerful verse. But we want to see isimangaliso kwena Jesu. Uthi bhekani ninenzalo yamaphiki. Amen, lezoni. Nifuna isimangaliso, niqinisile ngithi kini. Akunasimangaliso nasibona, kepha sisodwa isimangaliso. Isimangaliso lesibona ilesi sifana nelasibona esifana sikaJona. La uthi khona uJona wagwinya inhlazi. Amen, umkhoma izinsuku ezintathu. Amen. Wahlala esisweni ethu. Uthi kanjalo nendodana yomuntu iyakuhlala ephansi komhlaba usho ethuleni. Izinsuku ezintathu nobusuku amen 3 days and 3 nights. Athi emveni kwalokho uyakuvuka. Amen. Abesethi abantu baseNiniva baphenduka kodwa lesizukulwane sona angeke. Now meaning ngamanye amazwi, many people. I mean, I want us to track back to the story of Jonah kancane. Lithi iBhayibheli uJona lo uJesu wakhuluma ngaye. Wayethunywa eNiniva ukuthi ayoshumayela, atshela abantu ukuthi baphenduke. Now wayefika eNiniva, uJona uqala uyanqaba uthi akafuni uyokushumayela eNiniva. Isizathu sakhe sithi abantu baseNiniva babi bayizoni. Futhi bangangibulala nokungibulala bafika lapha. But nevertheless, uNkulunkulu uyamthatha umfaka esiswini senhlanzi. Inhlanzi ayokuhlanza lapho eNiniva ngenkani. Uthi mayesukuma khona wahamba wayeshumayela. Lithi iBhayibheli abantu baphenduka. But kukhona into abantu abaningi abangayinayo kule passage. Lithi iBhayibheli uJona washumayela, akukho simanga wasenza. Kodwa abantu baseNiniva baphenduka. Kodwa abantwana bakaIsrael abangade bebona izimanga nemangaliso ngisho ehlanza abaphendukile. But uJesu uthi uqinisile ngithi lesi sizukulwane asizuphenduka kodwa abaseNiniva bayophenduka. Now meaning those who run behind signs and wonders, they may never see Jesus Lord. They miss the point. But those who believe ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi impela bayaphulukiswa. Jesus is serious about us. Amen. uJesu unobubele nathi, unentshisekelo nathi, ingakho wasifela. Read for me again Exodus chapter 4 verse 1 to 8. Amen. Exodus chapter 4 verse 1 to 8. Yes. uMose waphendula wathi, "Kepha bheka, abayikukholwa yini bangalaleli izwi lami, ngokuba bayakusho ukuthi uJehova akabonakalanga kuwe." Wayesethi kuye uJehova, "Kuyini lokhu kusesandleni sakho na?" Wathi, "Induku." Khona wathi, "Yiphonse phansi." Wayeseyiphonsa phansi yaphenduka inyoka. uMose wayibalekela. Wayesethi uJehova kuMose, "Yelula isandla sakho uyibambe ngomsila." Wayeselula isandla sakhe wayibamba, yaphenduka induku esandleni sakhe. Ukuba bakholwe ukuthi uJehova uNkulunkulu wawuyise, uNkulunkulu kaAbrahama noNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe ubonakele kuwe. uJehova wathi futhi kuye, "Faka isandla sakhe esifubeni sakho." Wayesefaka isandla sakhe esifubeni sakhe. Lapho sesikhipha, bheka, isandla sakhe sasinochoko sinjengeqhwa. Wayesethi kuye, "Buyisela isandla sakhe esifubeni sakho." Wayesesibuyisela isandla sakhe esifubeni sakhe. Uthe esikhipha esifubeni sakhe, bheka, sasiphenduke sinjengenyama yakhe. Kuyakuthi uma bengayi kukholwa nguwe, bengalaleli izwi lesibonakaliso sokuqala,
bayakukholwa yizwi lesibonakaliso sasemuva. Amen. Siphelele nje lapho. Now, laba uMose kunenkinga. Uthunywa kubantwana bakaIsrayeli. Kuthiwa akayobatshela ngoNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ngeke bamkholwe. Uyabazi abantu phela uMose. Uthi uNkulunkulu thatha induku iphansi phansi. We all know the story. Induku yaphenduka inyongo. Waze wafaka isandla esifubeni sakhe saba nesifo sokugula. But inkinga uthi uNkulunkulu egcineni. Uma bengakholwanga yilezi imbakaliso bawube bakholwa esizayo. But notice uthi they will believe in the later sign. And the later sign is Jesus Christ. Amen. They may not believe today, but nevertheless go. Amen. But uma bengakholwanga bazokholwa if the later sign. Now notice what Jesus says. Lapha. The greater thing than Moses is here. Bazonezwa lento. Into enkulu ukudlula uMose isifikile. Lapha kumefika lapho khona kusho. Matthew chapter 12 verse 28 to 42. So really Jesus is that later sign. And by him siyasindiswa. And by him siyaphiliswa. And by him sinikeziwe ithemba. He is the greatest sign. Amen. Often Hebrew chapter 1 verse 1 to 4. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwalemihla ukhulume kithina ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwi yona ethi ingukumenyezelwa kwenkazimulo yakhe ifuze yena uqobo iphasa konke ngezwi lamandla ayo isiyenzile ukuhlanzwa kwezono yahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu seyaba nkulu kunezingelosi njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo. Now not only uthi uJesu lo, amen, wabethelwa esiphambaneni, but sinesiqinisekiso ukuthi njengoba uNkulunkulu wayekhulumile ngabaprofeti namhlanje uNkulunkulu ukhulume ngayo. Uma ukhona esabona ebandulo namhlanje siboniswa yena. But not only ukuthi ubentshisekelo, but lithi iBhayibheli uNkulunkulu Baba umnike wonke amandla. Amen. Amandla wonke akubani? AkuJesu Kristu. Therefore bazalwane masingaphazamiseki emkhonzeni. Ngoba uyena yena akekho umuntu. Masingaphazanyiswa izinto zomhlaba. Ngoba yena uyindlela neqiniso. Mina ngasiziyekeni ezinye indlela ezikhona because ziyaphazamisa. But uJesu uyindlela neqiniso. Amen. uJesu unjani? Uyindlela neqiniso. But into yokugcina ufuna siyibheke is remember his word that is written. Amen. Sikhumbule izwi lakhe elibhaliwe. Mina ngamanye amagama, how dare singahlala singabantu singaphazamiseki ekholweni kwethu. Kuyomela ke sikhumbule izwi lakhe esibhalele lona. Alisawa that point. Remember his word that is written. Now let us look here. It takes 46 years to build this temple. And you will raise it up in 3 days. But he was speaking about the temple of his body. When therefore he was raised from the dead, his disciples remembered that he had said this, and they believed in the scripture and the word that Jesus has spoken. Amen. Now, but sithatha 46 years. Nabala lingapheli. Wena uthi uzolidiliza
kwadlula kwathi mayeseshonile uJesu evuka kwesithathu abafundi bakhe bakhumbula ukuthi ewasho kwakuyima kumbulela kubona ukuthi wayekhuluma ngayo wayengakhulumi ngethempeli. Amen. Base bayakholwa kulokho okubhalwe ngayo phambilini encwadini zabaprofeti. But the church also today, we have a crisis. Bazalwane. Abantu, they are busy talking about Jesus, but not about Amen. Amen. Abantu babhizi bashumela ivangeli elilekho. Abantu babhizi bayafakaza ngobufakazi obungekho la. That is a challenge. And laba bantu baphazamiseka. Futhi baphazamisekile. Abagcine labantu ngokuphazamiseka. Baphazamisa nalabo abangaphazamisekile. Now you still found abantwana bakaNkulunkulu abawumele izwi lakhe benza enkonzweni, but mabefika enkonzweni abalifici izwi lakhe. Amen. Amen bazalwane. Ufica instead of bafice izwi lakhe bafica lamachama lawa ajwayelwa khona bakadlela vule indlela la. Nebabona labazalwane komoja lava. Buka manje mathanda lethu. Laba vule indlela amachama la vule indlela la. Atshela abantu ukuthi bazoba nemoto, bazoba nezindlu, bazoba nomnotho. Babizwe ukuthi bangabe imsila abantu babe injongo. Bemisinterpreta ibhayibheli. Khona ukuthanda kwabo. Athi umpostoli Paul bashumayela izisu zabo. Amen. Bazi babeke izitsha bathi upleasure kakhulu uzovuna kakhulu. Bazalwane. Utshalani. Not called ukutshala bazalwane. Lento ukuthi sitshale isuke ikhulunywa ngesinye isigaba sokholwa. Hayi lokho kwetsindiso. Uma kuthiwa sow the seed. Sikhuluma ngokusow ukutshala bazalwane enkonzweni. Sisuka sikhuluma ngezithelo zikamoya. Sitshala izithelo zamazalwane zikamoya. Asasifakele imali lapho sisitshe ukuthi nathi sibe nemali. No. Sifaka leya sitshala umoya thina. Asitshali kwezinyama. Bazalwane. Sitshali. Now when you talk about sowing the seeds, we're talking about giving your life to Christ so that your life will rise again in Christ. Amen. We don't talk about ukuthi le spinach engishitshalele lapha ukuthi bangifaka la into engaka kumina lokho ngeke ngikusho. We don't talk about that. But when kuthiwa planter, that is why Apostle Paul ethi lakho ke bazalwane nikelani imizimba yenu. We give all our life to Christ. That's what we do. We must so that we die with Him and we rise with Him. In fact, we are the seeds. Amen. You want me to prove that? Jesus says that. Uthi umtshali wayehamba etshala imbewu. And enye imbewu yamila. Wayephuma ngoba noba nabamila lapho. Ithina kuthiwa enye yamila yangozwameva ilaba abahluleka ukukhona. Kuthiwa enye yamila emhlabathini onomileyo. So when the Bible talks about sowing the seeds, it talks about we are the seeds. And we are the results. Apostle Paul usho njalo. Uthi nginomona ngani. Ngoba uma ngifika ekhaya siyakuzigqaja ngokuthi ngani. Kodwa uma nina ningekho yini ekuyakuba umqhele wethu. Nina. Meaning the Apostle Paul says, we have planted, when we planted the seeds, it's when we do the works of God and we give our life to Christ. Amen. So lingadidwa lamachama lawa ahamba ngama-aeroplane. But we must understand what we are doing. We must remember that the only way thina siyabazalwane, amen, esingagxila ngayo singaphazamisiwe lamachama, is to stick to the word of Jesus and what was said about Him.
lithi iBhayibheli abafundi bakhe bakhumbula nathi sibizele ukukhumbula that Jesus have zeal for us. uJesu unentshisekelo and therefore wasifela but wafa ngosuku lesithathu. But asigxilele kancane ukuthi lokho ukuthi wavuka ngosuku lesithathu. It's important because umpostoli Paul uthi ukube uJesu akavukanga ngabe ukukholwa kwethu kuyize. Meaning bekuzothiwa hayi wafika waphapha and then waqeda lapho samshaya wafa. But bathi hayi simshayile yathi besabhisi besaxoxa bakufika indoda ethi hayi kuzwakele ukuthi uvukile ubonakala nabafundi bakhe. And then suddenly lithi iBhayibheli labo abebengakholwa bakholwa ukuthi indeed kuyindodana yomuntu. Kuthiwa nabafundi bakhe abakade bebalekile hayi babuya and babebuya kuthiwa bagcwala iCrowd eJerusalem bathi nizwile na lesizwe uvukile. Kuthiwa bebekade sebesaba baqala baba nesibindi yini silent baba nesibindi uvukile. Abasesabi sebebonile ukuthi hayi iyaphila lento yivangeli uJesu wafa uJesu wavuka. Amen bazalwane. Now babonakala sebehamba noma kuthiwa sonshaya nina sonshaya njengayo kuthiwa wathi uPetro makube njalo. Now why Petro masakusaba ukufa ngoba inkosi yami ivukile nawe noma ngingakubulala but ngizovuka. Uzwakala uJobe egula elele phansi bathi hayi qalelisa ngisho nalo uNkulunkulu wakho uthi hayi lalelani noma ningamsola noma ningangixeka kepha ngiyazi ukuthi umhlengo wami uyaphila. Amen. Uyaphila. Now you see athi umpostoli ukube uJesu akavukanga ngabe nathi sisasezoneni zethu. Ukube uJesu akavukanga ngabe asinalo ithemba. Destroy it, I shall raise it in 3 days. Amen. uJesu wayekhuluma ngokufa nokuvuka kwakhe. Now we have to remember this always bazalwane. That is why then uJesu mayehleli ngabafundi bakhe. Did I did say this last time? Uhlele etafuleni uhlephula sinkwa uthi lo umzimba wami njalo manje ngikhumbula anohlephula. Ayisephuza newayi nathi leli igazi lami njalo manje ngizathi bazalwane uma nikhumbula. You must remember Jesus and what he said. That is why I said to you the last time uJesu uma introduce iLord Supper isidlo senkosi wayefuna sikhumbule umlayezo wesiphambano ukuthi wafa wavuka. That's why athi umzimba wami lo uyahleshula uyohleshula ngenxa yini naleli gazi lami eliyakuchitheka ngenxa yini. Niyabona lento la ikhona bazalwane. Now what you are the temple of God. You must remain endaweni yakho ungcwele. For the Bible says that. Amen. Remember, because Jesus died for us. Sesibhala bazalwane uJesu unentshisekelo ngathi. Amen. uJesu wasifela. Amen. uJesu wenza njani? Wasifela. Waphinde futhi wavuka ekufika. And then he rise in 3 days ekufika. That is why it will now destroy it. I shall raise it in 3 days. Jesus have died for izono zethu. And therefore bazalwane sifanele ukukhumbula lelo suku. Amen. We need to go to the house of the Father for prayer. But the house of the Father is us. Meaning bazalwane we must fight always ngaphakathi thina ukuthi sithandaze. Ngaphakathi thina ukuthi sihlele silungile. That is why uJesu ethi kuba kufanele sibelelana bathi kungani abafundi bakho bengahlambi izandla. Uthi no, anazini nawo ukuthi okuphuma yakungcolisi kodwa ngaphakathi enhliziyo zenu kugcwele konke ububi. Meaning if there is something ofanele uyilungise is inside you. Because your body is a temple of God. Amen. Your body is a temple of God.
uthi lapha kuJohn if I'm not mistaken 14:19 uthi ngokuba ngiyaphila nani niyakuphila. Amen. Ngokuba niyaphila nani niyakuphila. He then raised so that we may have hope, because Lord Jesus unentshisekelo nokubheka ngathi. So we must always remember that in 3 days Jesus died and he rose. Amen. And abafundi bakhe, they did that for the rest of their life. Lethi babehlangana njalo ngokuhlephula kwesikho bekhumbula lokho okwenzeka esiphambaneni. Not only lokho okwenzeka esiphambaneni, nalokho abafundisa bona. Not only lokho abafundisa bona, nalokho abebefundile ngaye phambilini. Amen. So ningaphazamiseki. Let us run njengoba ubhala amaHebrew esho ngokubekezela. Sisuse konke okusinayo. Sibheke enkosini yethu uJesu Kristu. Ongumqambi nomphelelisi womkholo wethu. Asuke